Yaba mfowethu sanibona. Uphungale nje lo. Uyabona ayikho into engiyithanda nje ukucabanga abafowethu. Uma umuntu kumele ucabange, usebenzise lento le. Isebenze lento le. Ukuze ube nekusasa elihle. Uma ungacabanga umuntu bafowethu, awubi nekusasa eliqhakazile. Yabo. Kunento ehlala inginyanyisa. Mina angikhohlwa ngiyaxolela kodwa ngikhohlwa mina. Yabo lento yokuthi siyabantu abamnyama eAfrika. Sesizo sivete izingisi la kumele siyiyeke lento leyo. Ngoba manje lento leyo iyanginyanyisa mina. Yabo lento leyo iyanginyanyisa. Inginyanyisa ngempela leyo nto. Yabani la banana. Ngoba bafowethu mina ngifuna ukuntshela mina iqiniso. Ninokuthi anifuni ukuvuma, anifuni ukunderstanda uma ngikhuluma, uma kukhulunywa iqiniso. Iqiniso anilifuni. Iqiniso alifuneki nje izokuthiwa liyababi iqiniso. Uyazi ukuthi la eAfrika bafowethu esizweni sabantu abamnyama siyahlupheka. Ukuqala sihlupheka enyameni asinamali kodwa sinama minerals zonke akhona emhlabeni akhona la eAfrika sinawo asuka la eAfrika. Europe ayinawo ama minerals ngisho neyodwa imineral ekhona. Wayogubha igold walithola eEurope akeze lapha mina. Into ese Europe i-earthquake ne-volcano leshisa abantu kuphela usathana. La eAfrika sine gold, sine platinum, sina yonke into ongayicabanga. Kodwa manje senziwe yilima. Umuntu omnyama akafuneki kuyo yonke indawo. Yabo? Umuntu omnyama uhleze eyi-enemy, uhleze eyi-animal. Every way. Into yokusetshenziswa because umuntu omnyama waphiwa i-extra power emzimbeni. Sengikhulumela abelungu, ama-China, ama-India, yikho yonke lento esemhlabeni. Umuntu omnyama umuntu okugcina okuthathwa serious emhlabeni. Yebo lento leyo. Uma ungasuka lana uye phesheya uzobona ukuthi umuntu omnyama akenziwa lutho. Amazwe aphesheya imali yakhona, i-currency yakhona idula ukwedlula yonke imali ela eAfrika. Why? Because umnotho abanawo kodwa umnotho bawuthatha ngapha kuthina bahambe nawo. Uma ufuna ukubona njengamanje umuntu omnyama uyamzonda umuntu omnyama. Angikhumbuli mina kuthiwa umuntu omnyama ugqilaza omunye umuntu omnyama umthetho wamenza isigqila. Umlungu othethe umuntu omnyama wamenza isigqila kodwa umuntu omnyama namanje uyamthanda umlungu. Kwenziwa yini lokho? Mefuku mamletha ngikhuluma naye. Yayibona nto leyo. So bafowethu into engifuna ukuntshela yona ukuthi ke yekeni lento yokuthi nizondane nodwa. Nibe ilima la. Kwasuka abelungu 500 years ago. Beza la eAfrika. Ezweni lakithi, ezweni lethu. Lo baba omkhulu, ezweni lokhokho, ezweni lezingane zethu. Bafika basibusa la. Bakhanda amajoka. Bakhanda izinsimbi ozankosi bemaketanga. Understand? Ukuze bakwazi ukugoba wena umuntu omnyama. Uyayizwa lento leyo? Bafika la bakhanda zonke izikhali ezikhona. Umlungu akaze akhanda isikhali for omunye umlungu. Umlungu wakhanda isikhali for umuntu omnyama. You understand? Hamba wenza research ubheka ukuthi from 500 and something years kuze kube manje bekuphilwa kanjani la eAfrika.
abelungu bafikelana bathatha abantu abamnyama benza igqila bafaka emkhunjini bahamba nabo bathe mabephesheya lena abantu abamnyama bayilwela impilo yabo abanye bafa endleleni abanye kwaze kwaba la esikhona kumanje. You understand? Yibo labantu abamhlophe lapho besigqilaza thina bafaka inzondo emntwini omnyama ukuthi azonda omunye umuntu omnyama. You understand? Kodwa manje akekho umuntu ongafisi ukuphila nomlungu because umlungu uhlaniphile uyakwazi ukwenza wena twisteke umqondo ucabange ngendlela uzonda uma wakho ethefile umbize ngedimoni. Kodwa yena umlungu uma wakho umefile uyamthatha amsonge kahle ambeke endaweni right. Ngesikhathi uyaya kuye ayombheka akhuleke futhi kuye. Uzilahla kanjani impande zakho umuntu uzelwe? Isihlahla ngempande zaso. You understand? Muke wabulala impande esihlahleni siyafa. That is why sihlupheka because abelungu bathe befika la sinezwe thina la la thola inkululeko eqaleni ukuthi Malawi abelungu bathe befika eMalawi phela ikhululeke leko 1970 something 1960 something le impela 1950 something I'm not sure. Impi yakho ayithathanga isikhathi between abantu baseMalawi nabelungu namabhunu ayithathanga isikhathi. Bathe mabefika abelungu inkosi yaseMalawi yathi cha phela thina ngeke before abantu bakwaZulu bangene elokhuzana eMalawi bake kwebanjona ngezihluthu phakathi kwabelungu nabantu abamnyama bephila kuleli yazwe by then. You understand? Into yenzeka abantu baseMalawi bathi thina ngeke sesihubhana nani sinitshela into eyodwa ningafuni ukulalela thina sonixoxa namhlanje ngenilale la bavulela inyosi abantu baseMalawi bakhuluma nokhokho babo. Yazi basho bathi nakho manje lapha senze njani labantu bafuna ukugubha la singcwabe khona amathambo enu senze njani befuna ukuniphazamisa nilele bavulela inyosi kuthi inyosi yakho nayitinyela into emhlophe nje ungathi yellow bone nje ekhala kwena ungathi ukhespanyana ungathi aka nyana inyosi ayitinyela uzuhambe. Yazi baxoshwa ngeenyosi abelungu eMalawi bathe mabefika la bacabanga ukuthi no labantu laba ngeke sibakhone lapha ake siqale sibathathele umbuso oqala sibatshele ngoNkulunkulu. Mina I'm 100% sure ukuthi le ndaba kaJesu le yafika kuqala la eAfrika akuyona mhlambe esazofika iBhayibheli lisazofika mhlambe lafika emva kwale lafika eqaleni yilona liqinisile ngoba nala eSouth Africa sinawo umlando othi abelungu bathi befika lana bephethe izibuko bathi bathunywe yilowo phezulu ukuthi beze la bafika igama likaNkulunkulu kanti bazontshontsha ngitshele phela manginamanga madoda. Uyayibona nto leyo. So ziningi izinto ezenzekayo ngikhiphile la uphumela ziningi izinto ezenzekayo abafowethu mina engiyibona ukuthi azi lezi zinto lezi ngelilanga abafowethu kuyadingeka ukuthi ke sikhulume sike sibhekisise ngezinye indlela. Musani ukuzondana ningabantu abamnyama makukuthi unenzondo zonda abelungu ongebona abantu bakini. Ngifuna ningizwe kahle mina makuthi unenzondo hamba uzonda amaChina hamba uyozonda amaNdiya bonke abantu abasikhonolayizayo abelungu namabhunu bayakhulumisana ngathi bathi abantu asibenzele nama-passport bezele nama-ID ukuzokwazi ukusuka la wena uye le phesheya uthi uyofuna umsebenzi uthi uma ufika phesheya le boshwe futhi nakhona ungaboni uboshiwe valelwe ke manje ezinye izinto awukwazi ukuzenza umthwalo manje awusakwazi ukuhambisa izinto ngendlela ekhaya ngoba usule phesheya kumele ube isigqila kumanje leko Australia bafuna abantu abazosebenza abazobayigqila noyisukela la ngoba ninalamba kodwa nina wonke ama-material okusebenza na wonke ama-minerals shoda lento le kodwa nginisoli thina sabantu abamnyama yazi indaba kuhlala kubulawana thina sibulalana nje
ngoba sine trauma, sine anger. Labantu abamhlophe laba engimanyanyayo badalwe ngenye indlela bafowethu. Baphiwa ukuhlakanipha nokuhlala phansi bacabange barizine futhi. Engizama ukusho kini manje ngithi musana ukuvuma yonke into. Yekeni lento yokuvuma yonke into. Ningavumi nezinto ongamelanga niyivume mani ngabantu. Bafowethu since 500 years, yabo nje, since 500 years ago kuze kube manje thina siboshiwe, sifakwe esigodweni. Yabona inja imbongolo inkomo ingajwayela ukuthi yonihlala la ifasiwe. Mhla uyikhulula ayihambi, iqhubekile la. You understand? Kodwa la ekwata khona izokubulala ngoba ine-anger lento yokuthi kade uyihlukumeza. You understand? Abantu abamnyama futhi bebehlukunyezwa. Ngifuna ukunitshela hambani niyophanta iy'thombe namavidiyo abelungu. Ayesekhona amakhamera by then. Babeshutha, besishutha, besihlukumeza. You understand? Behlukumeza okhokho benu. You understand? Behlukumeza kodwa yonke into leyo ayibhalwanga eBhayibhelini ukuthi impi, kubhalwe ukuthi impi yamaJuda namaGreek, impi yamaGreek namaHebheru. Yini ungabhalwanga impi yabantu baseGhana nabelungu? Yini ungabhalwanga impi yabantu baseMalawi ukuthi abelungu baxoshwe eMalawi ngelokhuzana ngey'nyosi eBhayibhelini? Yini ungabhalwanga lento leyo? Ubona iMalawi, yabona iMalawi uma ungena ey'ncwadini zabelungu bakutshela ukuthi iMalawi ayinama-minerals, iMalawi i-desert. No, abalitholanga ithuba lokuyofukuza phansi bagebhule kwasani. Abalitholanga lelo thuba lelo abelungu, because abantu baseMalawi balwa. Kumanje eMalawi kune-oyili, kune-platinum, kune-asbesta, kunamanzi, yonke into ongayicabanga, yonke into nje iyi-mineral ikhona. Kune-gold, kune-diamond eMalawi. Kodwa manje ngeke kuze kuvele lokho because abantu baseMalawi bayilwela indawo yabo. La eSouth Africa ngeke ngathathi ilokhuzana ngelilanga iwalk la, ngeke ngadriver nje ngisuka lana ngihamba ngibuka iGoli ne. Ayi bafana bakithi ngeke. Yazi intaba eseGoli zimbalwa eziwu-2 iy'ntaba zikaNkulunkulu. The rest zintaba zegolide la kokugujwa khona phansi umhlabathi yolahlwa somewhere omhlophe. That is why uzobona intaba zaseGoli zimhlophe. Umhlabathi waphansi loyo. Yabo nje eGoli bafowethu awukho ngempela umhlaba eGoli. Ufuna ukunitshela. That is why abelungu bekutshela ukuthi no, kumele siqale sisurvey. Abasurvey lutho, bayazi phansi bagubhile kunemigodi phansi. Imigwaqo la elokhuzana eGoli iyawela because kuvukuziwe phansi la abantu bamhlophe. And manje banitshela nina South Africa bathi you are better than abanye abantu bala eAfrica. Understand? Beqama manga befuna untshontshela umnotho. Ngeke ube ne-pride njengomuntu waseSouth Africa ongasenawo umnotho because uthethwa abelungu wonke. Ngisho i-crown ka Elizabeth wena lo mhlophe, mlomo kanina, yala eAfrica. Ngisho isihlangu zikaShaka sile phesheya. Imikhonto yenu bayithatha. Awuvunyelwa wena njengomuntu omnyama ukuyongena la kubeke khona lezo zinto. Ngiyanitshela manje. Yabo njengoba sinjena nje sine-anger enkulu. That is why uzobona kodwa manje i-anger yakho ihamba nobulima man. Une-anger nomuntu wayekuhlukumeza. Kodwa lo muntu uyamvumela futhi ukuthi ethi zonda umuntu wakini. Ubaba wakho uyidemon, ubhuti wakho uyidemon. Ayikho yonke lento leyo. Ayikho yonke lento leyo.
yini ngazondibona laba abanifaka ienga njengoba nine-enga nje yini ngazondibona laba abantu abanifaka ienga nina yabo nje mina angikholwa lutho nje mina hayi ngephathene nomlungu nje hayi angikholwa ngeke umbone hamba ngisineka mina ngisinekiswa ukuthi ngime nomlungu ngeke uyibone into leyo bascream abelungu mabe ngibona sicela ukushutha nawe kuze kwathi lo angazi udlala isibhakela noma i-wrestling yini lento le wazothatha i-content yami yokushayikana kanje bacela ukushutha nami bonke labo bani bafisa futhi ngizosebenza nabo kodwa manje ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi banjani angifuni waye kumele ngiyosebenza nomunye umfana waye ngayosebenza nabakubo le sizweni zakomose uzofuna ukusebenza nami mina ngifuna ukusebenza nongizwe la eMzansi ngifuna ukusebenza mina no yabo nje baningi abantu abamnyama engifuna ukusebenza nabo la kwelakithi ngifuna ukusebenza mina nama-Nigerians ngifuna ukusebenza mina nabantu baseZambia nabantu baseGhana nabantu baseKenya Cameroon Congo ngifuna ukusebenza mina nabantu bakithi engibaziyo ukuthi mese ngijwayela kabi ngisho my brother uyangijwayela phela manje yabo umlungu ngeke ngithi my brother emlungeni my brother emlungeni hayi tshela kahle ukuthi you kafiri umlungu ibuyisele lento athi ngiyona bafowethu ngiyanitshela mina ngiyanitshela futhi ningavumi nenze izilima please hayi ngisubscribe futhi lapha